Likhona ngiyangithandela into egcine kubuza yona umzolokhu ngiziba nje kanje. Yazi ngihlezi ngiyayibuza la ukuthi isikhathi ongenzela yonke lento le isithathephi, yona imali-ke ithathephi. Kanti noma kuthiwa umntwana akanamali kangakanani, but uma kuza ngakuwena ngizokwenza uplani. Ngingamthandi umuntu owenza iplani. Iyona phela into eyandisa i-crime la e-South Africa leyo. Hawu, uqonda ukuthini ngalokho? Uqonda ukuthi le mali engikwenze ngayo yonke lezi zinto bengiyintshontshile? Cha zizisi, angisho ukuthi intshontshiso, kodwa nje asithembe ukuthi ayinazo iy'nyembe zoba thina sijabule la. Kanti-ke ngeke ngiyenze leyo nto, kodwa uma kumele ngiyenze ukuthi wena ugcine u-happy, ngingayenza. Ubuthi ungangenzela noma yini nje mina. Zonke lezi zinto ongenzela zona, wayengazenzeli intombi yakho ngaphela mina intombi. Ukungibuza nje ukuthi angisifuni ngani intombi yami. Phela wazanda ngasasiyona intombi yami. Wena intombi yami manje, ingakho ngisifeyila wena. Hayi bo, ngiyintombi yakho. Ngiqale nini manje ukuba intombi yakho mina? Naye ngakuqoma-ke khona-ke. Hawu, ngicela uqama phansi ngikushiye. Ngiyashela. Hayi, khuluma ngilalela. Sawubona ntokazi. Ubuze ube igama lakho, kodwa ngaphambi kokuthi ubuze igama lakho, umuhle. Wo, buka manje uyabheka. Uzongishela la, awuzibe uzongibuza igama. Ubuzelani futhi igama yami ngoba uyalazi. Awu phela nalikho ngithi angiqala amaphansi ngikushiye. So mina bese ngiyenza ngathi angikwazi. Okay, uyangazi, qama phansi. Yazi bekhona nginenkinga la. Inkinga yokuthi ingqondo yami nenhliziyo yami ihlezi icabanga ngawe. And angazi lokho futhi kwenzakala kanjani. Yazi lokho kwenzala kanjani? Kwenzala ukuthi uluze i-focus ku-Azani. Unake mina, kanti mina ngisiyintombi yakho. Ukuthi inkinga wona ukhohlwe into eyodwa. Ukhohlwe into ade ngikutshela yona. Yimini ngiyothanda. And futhi umuntu engimthanda, uhlezi ucabanga ngayo. Iflop yakho ilana Intaliyane. Ngitshela imini ngiyothanda, kodwa mina ngisengishela. Futhi awukwazi ukulalela. Ngizokulalela kanje ngoba phela iy'ndlebe zami zivalekile. Phela zilalela into engifuna ukutshela yona ebalulekile. Yazi ngiyakhipheka la kancane. Iy'ndebe zakho zifuna ukulalela into le ibalulekile ofuna ungitshela yona. Iyona yiphi lento leyo? Nayi-ke lento ebalulekile kade ngifuna ukutshela yona. Umuhle. And ngiyazi futhi ukuthi kade ngangikutshela lento. Ukuthi angifuni kube khona omunye umuntu ozokutshela lento mina ngikhona. Okay-ke, since ngizothatha i-risk, ngithanda nomuntu omngani wami. Yini ozongenzela yona? Aluphi uyakhula igazi. Nkosi yami. Usizo! Hawe ma. Nkosi yami. Hawe ma, usizo! Ngicela ingisiza! Hawe ma. Hawe ma. Sawa? Uright? Ngicela ngibine abantu bakini ukuze ngikwazi ukubafonela khona ngizothola usizo. Hawu bhuti, wabona ngihlale ngithi ngifuna usiza wena mina. Uba wena ufunani futhi la? Cha bhuti, angiqondile ukukuthutha. Igama lami mina ngu-Amanda, ngivele ngizokusiza lana. Oh. Yeah. Okay, don't bend. What's more? Don't bend. Okay. Yeah. Don't bend. It's okay. Okay. Yeah. Don't bend. Yeah. Okay. Don't bend. Yes. Try again. Kuluma manje. Ngiyakholisa.
kanjani? Ngithola kanjani? Ngithola wangasela khona. Okay, asenzakalise nomphumela. Ngizokwenza maseba yini? Maseba yini? Umuntu beshaws, uzalala. Ntombi. Abantu bontobehle kusontobehle mina ngo-Amanda ngizokusiza lana. Ukhuluma ngesilimo wena. Ukhuluma ngesilimo man. Ngikuthanda sithanda sami yesu. Ngiyakuthanda mina. Inhliziyo yami ngiyakuzwa. Ngikuthanda mina yesu. Ngikuthanda. Uwashile wena. Uwashile uthathe konke ngokwami. Amazi uphoyise njani? Awuthembakele wena. Anginantombi ngenxa yakho. Ngifuna ukukutshengisa namhlanje. Ngifuna ukuthi ngikufundise. Ngizalana. Hayibo, siyafunda manje, siyafunda. Hayibo, lahlangene nomuntu. Sizani, lahlangene ingqondo. Mina lahlangene ingqondo. Mina, babethe, uzalana mani. Ngithe ngihlaselana ngathi woza uzofunda, ufuna ufunda kahle kahle wena. Woza. Ngize ngimele-ke mina le nto le. Into engizokwenzela yona ngizokwenzela iqiniso, ngithande wena kuphela. Kanti futhi uma nginemali ngizosifunda kuwena. Ngithathe inhliziyo yami ngithi fu phambi kobuso bakho. Ibuhlungu lento engizokutshela yona Debesi. Mina ngeke ngikwazi ukuthandana nawe. Ngoba uma ngingase ngithanda nawe kuzoba ngathi ngiyixoki u-Azani. And futhi thina sisamantombazane sinomthetho esibolelela wona. Uma ngingase ngithanda nawe ngizobe sengiyaweqa lowo mthetho. Oh, ithi inkinga yakho ukuthi awungithandi. Inkinga khona ukuthi wena usaba ukuthi Azani uzobona le ndlela kubuka ngayo. Khohlwa Azani, wena naka mina. Futhi wena uvuya lento engiyishoyo. Mina ngithi u-Azani uzongibuka njengexoki. So wena njengentaliyane uzovuma nje intombi yakho ibizwe ngexoki. Cha phela lekho nilula le nto le. Ukuze uthando lwami nawe luye phambili, wena kumele ukhohlwe ukuthi abantu bathini. Hayi okay ngiyakuzwa. Asithi-ke i-answer ngiyayazi ukuthi angikafuni ukutshela ngoba ngade-decide kahle. Likhona isikhathi siyahamba. Sokusiza ukuthi ungiqonde. Khona uzobona ukuthi ngiyimisela kangakanani ndawo. Okay, lesi ngiyaqoma-ke manje asibe nezimelwano. Next kuzo umalume bakho namalobolo ekhaya. Cha likhona kusetshenzwa kanjalo. Izinto ezinhle ungayijahi. Ngoba uma uyijaha ziyashesha ukonakala. So ngakho ngiyacela ungiphe isikhathi. Cha isikhathi sihambile nje Bheki. Buka manje siqala ukukhuluma kusakhanya manje sekuhlwile. Socecisa Ntaliyane. Nami bekumnandi ukuchitha isikhathi nawe. Okungijabulisa kakhulu ukuthi yonke lento engiyenzela angiyenzelanga mahhala. And futhi ngithole into kade ngiyifuna. Nangempela lapho Ntaliyane. Manje awusho-ke. Iyogathi ngihambe nayo ngiyodla ekhaya noma ngiphinde futhi ngihlale nawe sidle nawe. Futhi insokho uyakuthanda ukudla. Kodwa angilindeli. Ungahamba nawe ukudlalela. Ngoba vele mina ngiyijwayele lezi zinto. Uqonda ukuthini ngalokho Ntaliyane? Uqonda ukuthi mina angizazi into ey-right, angizazi into ezimnandi. Cha angisho kanjalo. Kodwa ngiqonde ukusho ukuthi izinto ezimnandi ziyakufanele. So ungahamba uyidlaleni. Nazo-ke Ntaliyane. Kodwa umthetho uthini? Iqueen yentaliyane ayidli intaliyane engakali. Yazini sizocala i-testis.
Ibhesi isikhathi sihambile, kumele sihambe manje kuyahle sizoze sibanjwe inkunzi. Kanti ekhuleka likhona. Yimina sosha lakho. Yintaliyane. Uzofa la ufa khona. Yayibuli ibhesi, wena uyakwazi yini ukudla? Cha, angikwazi ukudla. Kodwa nakuthiwa khona intembe okuhlalelayo, mina okuqala uzokuvikela. Ngiyabonga isilungisa ikodla ibhesi. Washo lapho Ntaliyane. Nangempela lapho khona intaliyane. Ayisemele ngihambe manje ibhesi. Seriously talk, I've been searching about this. Ayikho company eyenza imali. Futhi namanje ayitholakali. Wona ojiya ungibona ngathi ngisidumdumu mina. Angithi ngiyakutshela ukuthi imali yenziwa kanjani. Ungathi ngikwenza isidumdumu, ngikwenza kanjani into eyona vele. Ayikho company eyenza imali. Sishela imali eyodwa baba. Buka namanje ukhulumisa ngathi umjomba nje. Imali yafika nabelungu. So ibona abayenzayo. Nje ibuke ngakuside lakho lento. Ukuba abelungu bayakwazi ukwenza imali, ngabe bona bayaqhubeka bayasebenza. Chi, abelungu abasebenzi. Into abazi ukuqasha thina sabantu abamnyama. Wena wakwambona phi umlungu esebenza? Yeah, that's how they work. Angithi baqasha wena ukuthi usebenze bese bethola kanjalo ke imali. Wona uJika sonke silima wena. Wakwambona umlungu ephethe ipiki nje. Nomuntu azi ukukhipha imali nje athi go and work. Shuthi siyophikisana koze kuyoshona ilanga. Kadafi, what is your opinion? Opinion? Yini le Oji? Oji musungibhala into engahlangani nazo mina. Yini le opinion? Cha pheze, ngifuna ukuzwa umbono wakho ukuthi imali yakhiwa kuphi noma itholakala kanjani. Oji, ayikho enye indlela ethola ngayo imali. Imali iyasetshenzelwa ukuze ube nayo. Cha pheze, I understand the topic esikhuluma ngayo la. Mina ngibuza ukuthi how does it being contained or being produced? Yabo izinto ezikanjani yenziwa kanjani imali? Okay bafethu. Kade wona ojinga understand umbuzo wakho. Imali inomandela anganubona. Shuthi umandela wayakha le mali. I knew it. Udama namje. Okushuthi ngoba ne-ANC no Ramaphosa nje. Okushuthi uyana Zakhile ke. Angisazi ukuthi ufuna ngithini. Uyena ozakhile mfethu. Uyena. Uyabona Oji, come on dude, ubusho njalo ngesingisi. Yabona umje unephutha kule nto ayishoyo. Yabona imali njengoba inepower laseParliament. Okushuthi ikhona ke la wakhiwa khona imali. Hey guys, come on man. Okay, mje nangu sibaro wakho ba. Oh, khuluma nawe mtshela ufuna umzini. Okay bafethu, ngiyasaba ukuhamba ngedwa mina. Bafethu, ngicela ukuhamba nani makroko. Ochi, ngiyakucela bafethu, ngicela ukhulume lesasingisi sakho, ngiyakucela mfethu. Nje, shuthi akusenze ngisami. Speak up to me. Okay, Asam. Hey dude, we pray to you. We need your help about your sister. When? Ngithola ngabashaka wena. Ngithola wena. Uyenza kanjani indawo la kumina? Uyenza kanjani? Hayi, Ochi. Ungasasikhulumi isingisi nomuntu lo ucashile isingisi.
Ngento ngathi sekufezike namanje kodwa sakhonekthi ngasikhona into engqanto ngine shedani ngibasho le kamamncane ngiyamsana ke mina manje Namanja ngeke awukafungitshela ukuze ngiqinise khuluma yabona manje nje akhona singampela-ke manje yabona le iphisa wakho yonke nje hayi ngokusela isidudla akwazi nomuthi kuzothi imali beshaya mina lapho ngeke asimshiye isidudla vele asimfuni vele asimfuni guys, please. Yabona sokushiyela lesiliso esishoyo yazini baba kunisulu indoda kushonile baba hano ngiphiphole mina angihambi ngayitholile into engiyifunayo Ukati uphi uzayifaka into ukati bazifaka umuntu lona no don't hug them Qati wena mfethu ungisizile there are betrayers ya ngibonile ukuthi umuntu ushawa kanjani ngangitshela ukuthi asilahlanga bangithwala injani sengibona ukuthi lanto le mina sengiyazi ukuthi yeka shawa ngikhona kube ngahlangana nawe ngingakazi lutho dali wami ngabe ngawa ma-ex kube ngahlangana nawe ngingakazi lutho dali wami ngabe ngawa ma-ex kube ngadibana nawe ngingakazi lutho dali wami ngabe ngawa ma-ex yabona lona wamanje esengithandana naye uye yabona lona wamanje esengithandana naye Lipiza, ucishe ungisi. Awungase likhona benganakile kube iphutha yonke lento le Nama ngisho nje ukuthi ngifuna ukubamba. ngiqinisile kube iphutha ngempela imali ikubambe kanjani Ngibambe kamnandi kodwa ngithusile. fanele phela izandla zangifudumeze for wena Awusho, uyakhumbula izimo lansayizona? hawu iningi esikhuluma ngayo izolo so awusho usho kuphi Lokho uthi nesidik umuntu bakho baze ekhaya namalobolo. oh kanti usho lokho khululeka nje wena next week umponzo besengibiza ngosibari Azasho ubunguyimisela. Unazo nje khona iy'nkomo? cha anginazo kodwa esibani sabo kuney'nkomo ey'ningi so ingakho ngizokwazi ukulobola Hawu, Taliyani. Konje uthethe kanjani ngazande? hhayi kangikhululeka azanti kuzomele sengifihlele ngale nto uma kwathola uzophatheka kabuhlungu Futhi usanendaba noAzandi. hhayi ukuthi nginendaba nozandi nginendaba sokuvela isithunzi sakho njengekhona intaliyana Oh, ngiyabona indlela ongiphatha ngayo. kanti-ke nami ngiyabonga ukuthola i-chance empilweni yakho and futhi ngisho baningi abaofisayo Kuhle ngwazi lokho. Ukuthi uhlaniphile lentaliyani. ngeke ngingakwazi lokho angiphakanise entendini esandla sami enhliziyweni yami yazenzela Lize ngizenzele nje. Awuboni ukuthi kufuna ukunetha? kanti-ke lo benganginothisi ngoba ngifokase kuwena ngifuna imali nento eseceleni Lipiza, sacela ngisukumisa. Yazi mina ngiyaqilazela. ungasho ngathi siyaqhuleka sonke lesikhathi nombungisakho Cha, hhayi ukuthi ngiyakusaba. Ukuthi benza nje ukukhuluma nawe. Bengafuni ukuphazamisa. imali likhona awungitshela le ntombazane ehloniphayo noma vele vele wenzela mina Mina nokuhlonipha.
Yini nje into engisayenzile etshenisa ngiyahlonipha? Ngihlongandlebe kabi mina. Kanti-ke mina ngiyijole nehlongandlebe. Aseke siyibeka nje, ngizoyilungisela wena. Ngizobe lento engiyifunayo. Hawu, kuhle-ke ngoba phela next week ngizobe sengumkakho. Awusho? Awudlali nje ngami? Hawu, kuwo wonke umbuzo ongangibuza wona, angibuza umbuzo nje, indaba, angithembakele yini. Hayi, uzawuthembakele Bhebhezi. Ukuthi phela ngifuna ukuba nesiqiniseko ukuthi ngithanda sho noma ngindaya ngesikhathi nje. Hawu, ukuze uyazi ukuthi baningi kanjani abantu abafisa ukuthandana nami. Imali uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi baningi abantu esewathandana nabo noma baningi abantu esewabashela. Cha, angiqondile lokho. Engiqonde ukusho ukuthi baningi abantu abafisa ukuthandana nomfana oqotho, and futhi olithanda intombi yakhe. Cha Dliphethu, kwabantu abaqotho ungasifaki lapho ngoba thina sobabili sinento ebuhlungu kabi ku-Azanti samenza isilimo. So nje ungasifaki nje abantu abaqotho. Ngakho-ke likhona, wena kuzo zonke into esiyikhulumayo, uhlezi ufuna ukufaka u-Azanti. Indaba, ufuna ngihlone naku-Azanti? Hawu Dliphethu, uyangicelela? Ngicelela ngo-Azanti? Okusho ukuthi vele ungishelele khona ukuthi ube usiphathanisa kanje. Cha, likhona ungangizwa kabi. Angimqhathanisi, ukuthi mina indlela owenza ngayo. Wena njalo uhlezi ufaka u-Azanti kwinto esiyikhulumayo. Oh Dliphethu, ukuphi okunye uzokusho? Ukuthi Azanti muhle kunami noma ungcono kunami? Qhubeka phela, ukuphi okunye uzokusho? Cha, ikhona into alana ayikwenzi lokho. Uyayihlaza, ulisela ithimba. Akumelanga ukhombise isikhwele, futhi akumelanga wenza lento oyenzayo. Futhi ngoba nakufe ngukhuni wentaliyane kumele ngamukele yonke into. Angithi sisilima mina, angisiwo Azanti, ungibheke kahle. Ngiyadlala likhona. Nami ngiyadlala Dliphethu. Nawe yazi, mese amantaliyane behlala inkundla sinyazisa. Eke, I hope kuzoba mnandi ukujula nawe. So ngitshele, umuntu onjani vele? Ngifuna ukwazi yonke into ngawe. Akusimpili kakhulu. Ngiyathandana nomuntu, uma ngisanganele, ngishisa umuzwa wokuthi nase ngiyabaleka. Kahle angiqondile lokho. Into engifuna ukuyisho ukuthi bonke abafana nje emhlabeni bayizintsha, bayahlanya futhi benjalo. Ingakho nje kumele ngabe sa-exista nife nonke. Hawu, uma kusife sonke nami ngibala lapho, asho ukuthi nogcwele yini intaliyane. Hawu nawe yazi, ngangacala kanjani ngentaliyane? Washo lapho ntaliyane? Nangempela lapho khona intaliyane.